Madoda. Nansi imvelo. Ah ngeke ngithi kunomnumzane wakho walapha ngazi kodwa manzi ngiwafica aqubhekile. Kodwa futhi ehlaya awaqubhekile nehlaya phezulu awaqubhekile lapha. Aqubheke la phansi. Khonkomo futhi lapha khombuzi. Lawa futhi ahamba lapha awaqubhekile lawa ehlaya. Imvelo-ke bafana bakithi um kwelakithi la impophoma yangakithi lena nobe ngintsheni igama lomfula bese kuba khona abake bami begeza emfuleni naku apha bageza khona lapho ingcoli yabo-ke le Abantu abo bashiya amamiliyoni masifika lapha sithathe wona bashiye iy'nsila zamakhandlela. Siyasuke sifuna imali masize lapha, sifuna into ey'ningi. Ah. Wesami-ke lapha. Kwelakithi. Abantu bavele bahlabe iy'nkukhu-ke lapha. Bayilahlele emfuleni. Le mfula-ke siyayiphuza ngezansi, abasaphuza emfuleni. Ihamba-ke indlela ucaca njalo uze uyothi uzongena kuleya mpophoma. Noma ungacacanga uyanqamula la ngesibindi sakho welele ngaphesheya. Hayi livungu-ke leli. Senganitshela nje igama umfula wangakithi lo ivungu ngaphansi kweweya le yamanzi. Um aphakele esibhedlela nezinye iy'ndawo. Ngakithi-ke lapha ake nibuke nje ubuhle bemvelo. Hawu madoda, izwe lobaba-ke leli. Izwe lethu, izwe ley'ngane zethu. La esisho khona ngeqholo sithi abahambe. Angifuni ukuzoshutha ama-movie lapha, ake nginyukele kancane lapha edwaleni. Eh uyabona umhlane wenyoka ke impela lo engihamba kuwo la. Umhlane wendala inyoka lena. Engabe igama lawo ngubani kodwa khona emhlane wayo ke impela. Ay noma ngimile ngizwa ukuthi liyanyakaza. Lihamba njalo-ke lokhu lisukele phezulu linamatshe amagqebhugqebhu nje lihamba njalo liyagudlagudla. Ceza-ke lona bafana bakithi thina singabawaceza thina hhayi olunda sazi muntu. Suke siye nje ngokuyothenga. Ceza lo ezweni labantu. Bheka iy'nkalo zakithi zinhle kanjani. Yey madoda. Hayi. Inhle indawo angakithi. Anibhekele amanzi asezansi lapha nawo aqubhekile. Kodwa lawa aqubhekile nawo futhi aqubheke ingxenye ukubona ngathi nje umbala ngathi uyelo ngathi itiyenyana ongaliqondi kahle. Amanzi aqubhekile khona. Buka-ke futhi ngiyawabuka manje ukuthi aqubhekile lapha. Khona khona ngathi kuwaqubha lapha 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 lamanzi. Khona kuwaqubha lapha. Oh aqutshwa ngapha ekhoneni engabe aqutshwa yini ngoba phela ngibona inqamu lapha. Angiboni lutho kodwa uqubhesi kwaqubha la. Lapha nje ekhoneni la. Bese luqubhu luhamba ke luthi. Lushonele kodwa masehla futhi ehle ngasaqubhekile. Ngoba nansi endaweni amanzi aqubhekile. Uqubhasi lungenhla, amanzi ahlukene kabili kunoqubhasi ngenhla ngenzansi uqubhasi alukho. Lapha phezulu awakhona amanzi awaqubhekile. Masehla futhi esehamba la. Uyabona lapha aphuma khona isikhaba sawo lesi. Awugcwele umfula ngakithi amanzi awamaningi sebusika. Mase hamba lapha buka amahle kanjani. Awuqubhuza qubhasi. Mfo kaqubhulula ungabubani igama lakho. Okungiphi imali.